Lesi sazogidagida-ke bazana le vesi. Niyasazi isitori sami ukuthi umfundisi bamceba e-head office ukuthi eyi baba le mfundisi wasilethelayo ushumayela ngevesi elilodwa zonke iy'nsuku. Bambiza ke-head office bathi kuthiwa wena ushumayela ngevesi elilodwa zonke iy'nsuku. Wasephendula umfundisi until baze balenze ngiyoliyeka. Amen. Yazi ngine senibaleka nasesontweni sebendobe senibaleka le verse engisazogidagida kuyona until iphasika. Acts chapter 2 verse 42. Angilifundele ngesilungu. Isenzo lesibili uverse 42. And they were continually devoting themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Amen. Angiphinde futhi sizofunda kwesiZulu emva kwami. Nafunda isiloli njengami nje because ngifuna ukudemonstrate leli vangeli lelizwe namhlanje ukuze lelizwe kahle. Ngabikho noyedwa ophila akalazi. Verse 42. And they were continually devoting themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Amen. Nobala kuthiwa weve abazalwane bebandla lokuqala laseJerusalem abaphenduka iningi labo ngosuku lwePentecost. Kuyona le chapter le. Bese bephendukile-ke abanye beningi labo base-ke benza le nto ekuthiwa bayenza. Funda ngesiZulu. Baqinisela njalo esifundisweni sabaphostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemikhulekweni. Kuba nento eziwu-4 webazalwane bami laphaya. Ngicela ubageni bothisha wase-primary namhlanje. Ngidemonstrate lezi zinto eziwu-4 so that never never again ziyoke isuke emqondweni wakho. Amen. Welcome mntakantuli, ndoda madoda usisijoyele ebudodeni. Amen. Asizidemonstrate lezi zinto eziwu-4 wazacebo wazaphambi kwami wazacebo wazakomuhle uzami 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 bafana bami ubani omunye oyingane la wazami umngane kamama umsizazi ngikuyeke dade wakho ngoba usuhloniphekile usuwumakoti omunye. Nawe manene futhi usuhloniphekile bani bani la omunye. Ngiyajoka bazalwane ngiyajoka. Bazalwane 1 2 3. Imara mazama. Ngasekhaya kwathiwa mawalithwala iduku emanzamo kahloni usuthwala iduku nje ekhanda siwahloniphekile ngakithi-ke lokho. Now zine lezi zinto bazalwane esibalwe la. Ame zingaki? Zine. And zayeziyizinsika zebandla laqala. The Church of Jerusalem. The Church of Jerusalem lalimi ngezinsika eziwu-4. Amen. Kufanele wazama ubani omuhle phakathi. Sabakadlamini wena. Yes, uCebo wena. Right, Cebo uzoba insika yokuqala izwi lenkosi. Isho yini? Izwi lenkosi. Izwi lenkosi. Omuhle Dlamini uzoba wena ini yesibili philisiwe. Insika yesibili. Oh, church doctrine and Hayi ngesiZulu. Baqinisela njalo esifundisweni. Yes. Nasekuhlanganeni. All right. Cebo u izwi lenkosi. Omuhle Dlamini ukuhlangana. Amen. Babusizazwe ukuhlephula kwesinkwa. Haleluya. Bazama ukumthandazo. Ngifuna ukuthi ingaphindi iphume lento kunina. Niyazi? Because ubonele abantu abawu-4. Lithi iBhayibheli baqinisela beyibandla kulezi zinto ezine. One, izwi lenkosi, Cebo Dlamini. Two, ukuhlangana omuhle Dlamini. Three, ukuhlephula kwesinkwa bamsizaza. Four, umthandazo, umkhuleko, ngane yami yakwazama. These are the four pillars zanoma yiliphi ibandla eliphilayo. A healthy church, bazalwane, ayegulayo, ayedubuzelayo. Ibandla eliphilayo limi ngalezi nsika eziwu-4. Asishone futhi. Izwi. 2, ukuhlangana. 3, ukuhlephula isinkwa. 4, umthandazo, umkhuleko. Ungenze likhohlwe uthanda kanjani. Amen. Mukhohliwa ngocela i-school fees wafesifile. Any healthy church, bazalwane, stand on these four pillars. Mayibonga Nkosi. Remember, healthy church. Kodwa eligulayo asikho lesi zinto. Eliphilayo limi ngalama four pillars. Izwi, ukuhlangana, hlephula isinkwa and umkhuleko. Amen. Lapho ifuna uhlale phansi, bazalwane, engiyazi ngikhathele. Ngikhathele. Lezi zinto eziwu-4 nazo, bazalwane, zengama-pillars nje, zisekelwe ezinye izinto ezimbili eziyisekele ezinguMateyu 19, Mateyu 28 verse 19. Phuthuma. Mateyu 28 verse 19. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathize egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Lezi zinto eziwumkhuba webandla, the four habits of a normal church, of a healthy church, nazo zisekelwe ileya foundation ethi yenzani abantu abafundi. Two, nibabhabhadise. Wazi abantu abafundi babhabhadiswa, beneyiswimu lezi zinto eziwu-four. Haleluya. Baphila ngazo on daily basis. One, izwi. Two, ukuhlangana. Three, ukuhlephula isinkwa. Four, umkhuleko. Phansi na. Amen baba. Now we're going to please, bazalwane, before sihambe isiplaza nabanye, talk about these four things as izinsika zebandla eliphilayo. Uma singekho ndikwazi ukuthi hayi, lokho kuyaguleka. Sidinga udokotela. Amen. Now let's look at the first one, bazalwane. Yalensika kaCebo, ewuCebo esithe yini? Izwi. We bazalwane bami, izwi liwukhiye ekukholweni kwethu. Amen. Funda uPsalms 119. Uma kuku 119. Verse 11. Verse 11 uthi, enhliziyweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Into, bazalwane, eyenza ukuthi leli bandla laseJerusalem liphile, liqhubeke lize libalule ku-5000, leli bandla leli lase-assemble yaseJerusalem, because ekuqaleni nje into abacinde abayibambelela kuyona izwi, the word of God. Amen. This word of God yayifundiswa ngabapostoli, the apostles. Ayikho into abayazi, abazi nje ukuthi izwi lenkosi uJesu lithi bayeke imikhuba yabaJuda, the Judaism, the Jewish practice, imithetho kaMose, baxobola incane kancane kuyona, bathi izwi lenkosi uJesu eyafa esiphambanweni lithi. Baqhubeka, bazalwane. Izwi lenkosi uJesu. Webazalwane, kuyabanjelelwa ezwini likaNkulunkulu, hayi ebantwini. Amen. Banjelela kuphi? Ezwini likaNkulunkulu, hayi ebantwini. Hey, kodwa bazalwane, ngixolisele ngomphezulu. She's not well and bam-check ukuthi what is the problem ngama-test, so I'm sure uzobuya nini, but ngifuna ukuthi sifuna example ngaye manje bese ngikhumbula nje ukuthi inkinga yabantu sibambele emntwini. Amen. Bese bambele emntwini, bazalwane, I can tell you now, siyawulimala. Into esibambele yona yini? Izwi likaNkulunkulu. Amen. Manje sibambele ngomkhase bengekho njena, mhla engekho uyadikibala ukuthi akekho namhlanje nawo, uzwanga kahle bengekho. Ngenxa inkinga yini? Ubambelele emntwini. Bekanekizwa. Amen. Uma ifocus yakhe isemntwini, uma umuntu engasekho, yona ukuthi wena, eyi, semnandi ubana ngikubone esontweni. That's your problem. Because inkinga yakho iphi? Isemntwini. Today ngizotshala in your mind ukuthi suka kukheswa, ubambelele ezwini. Amen. Ukheswa womndeni uzongabikho la pulpit. Not even a pulpit esontweni zawo. That's the reality, bazalwane. Amen. One day I won't be here. And if ubambele kumina, ukheswa kasekho, nokukhona kwami sekuyaqala because ukheswa ke. That is wrong, bazalwane. You are killing yourself if ubambele emntwini. Amen. Izwi kaNkulunkulu lenkosi uJesu. Amen. Lo muntu umthanda, umkhonza noma engekho, but izwi limile lona. Oh, bathandekayo. Nakukhumbula uPawulo ngizalithethisa ibandla laseKorinte. Funda, funda, funda. Dadewethu, funda nonke Korinte chapter 1, ekuthethisa. Ubongele ebantwini. First Corinthians chapter 1. Nakukhumbula uPawulo ethethisa ibandla laseKorinte. Funda sokutholile. Okay. Wait, let me read. To the church of God which is at Corinth, to those who have been sanctified in Christ. Okay. Verse 5. Verse 5. Yeah, verse 5. Ukuthi ezintweni zonke nicebisiwe kuye ekukhulumeni konke nasekwazini konke. Okay, verse 12. Verse 12. Uthi ngisho lokhu ukuthi yilona lowo kini uthi, "Mina ngiwaPawuli, mina ngiwa-Apollo, mina ngiwaKhefase, mina ngiwakaKristu." Inkinga yalabazalwane, bazigqokela abantu mthayi wogugu bona. Amen. Khona thina ngowakheswa waseMazimtoti, usho ukuthi thina ngowakheswa waseSavana, hayi mina ngokaTshiliba waseMbumbulu, hayi mina ngoka Hadebe wase uJaka wasesontweni. Abazikhethele abantu. Amen. Wazi lowo muntu wanyamalala, then you're in trouble. Amen. Nawe bake banekhemanda lapho uthi akukho umuntu uthi, now I mean this, that each one of you is saying, "I am of Paul, I am of Apollo, I am of Cephas, I am of Christ." Has Christ been divided? Paul was not crucified. Aqala uPaul bathethisa ukuthi uPaul, mina ke Paul ngaye esiphambanweni. KwaPaul lemthandayo waye esiphambanweni. Amen. But angikho lapho, ngisekutheni insika yethu yokubambelela ebandleni yaKristu eyoqala izwi likaNkulunkulu. Webazali, liyafundwa izwi, liyadliwa izwi, liyatadishwa izwi. Kwi-meeting yethu we dreamt, bazalwane, ngiyabona ama-dreams amanye esabanawo slowly ayengaphumeleli, but enye yama-dreams kwakuthi we are going to have ama-Bible studies, a serious Bible studies, at least once a Saturday, so once a month or twice a month, because sinalento bazokuthi izwi liwukhiye ekwakheni bakho. A growing church, a healthy church linamathele ezwini likaNkulunkulu. Ufunde amaHubo 119, afunda verse 11, funda verse 9 wakhona manje. Sidlule sibe lesibili. Ngaze ngishawa isikhathi. Psalms 119 verse 9. Verse 9 ifundeka kanjena: Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela okwezwi lakho. Amen. Ukuze anybody, haleluya, bethiwa insizwa bazalwane, ufuna ukujika ngithi noma ubani ofuna indlela yakhe ibe msulwa, ibe clear, ibe indlela eqasheliwe, kumele ngasuki ezwini leNkosi. Read again the verse. Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela okwezwi lakho. Kumele, bathandekayo, siqaphele lensika yokuqala bese ibandla izwi. Noma abantu bangathini, bathina sibambelele kuphi? Ezwini. That was our first pillar. Nibambele, bazalwane? It's already half past. Le first kume ngayo. Now let me quickly go to the second one. Ekuyini? Ucebo omuhle. Ekuyini le? Ukuhlanganyela. Sifunde, funda futhi lelo verse. Ningabuye, sorry, baqinisela ngalo. Baqinisela. Sekuphumele kulona. Izenzo 2 chapter 42. Sorry, verse 42. Baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli. Mhlawumbe uzolungela number 2. Ngeke silungise lento esifundisweni zabapostoli. Obani abapostoli? Kuzothi ngoba ezakhuluma ngabapostoli babesaba. Abapostoli ekhuluma ngabo la, those were the God sent 12 men called by Jesus, given instructions by him to go and do 1 2 3. Amen. Sifundile Matthew 28 verse 19. Go ye therefore and make disciples. Nibabhaphathize. Those were the people sent by God. Those were the apostles. Lithi leli vesi baqinisela njalo ezifundisweni ezasikhishwa yilabazalwane ababethunywe inkosi uJesu. UPaul wafika late, sezongena naye kuba umpostoli. Naye wayebiza uJesu esendleleni eDamaseko. Wase baba ucela ukuthuma nomdala nje nakamazana. Bababiza, bakubiza uPaul, wamthuma ukuba naye ayenze the same duty. Amen. The apostle. Angivale ngaleli ke nasekuhlanganeni. Yini ukuhlangana? I-fellowship. I-fellowship iwuphila number 2 webandla eliphilileyo. Ibandla eligulayo lilekha i-fellowship. Ibandla elinama-weak points lilekha i-fellowship. By the way, there's so many people abangisendela message namhlanje uxolisa. Especially from yabe ithuba sebesimane bagula three times baxolisile because there are so many. So ibandla ke eliphuwa kwi ehlanganeni, not only Sundays, weekdays, anywhere ekuhlanganwa khona kune weakness lelo bandla. Funda ke semfana Hebrew 10 verse 25. Hebrew 10 verse 25. NgesiZulu, ngithanda kakhulu ngesiZulu. Ngiyalazi vele. Verse 25 uthi singabuyeli ukuhlangana. Yeke noma sisiphelile yeke. Senze njani bazalwane? Singabuyeki ukuhlangana. Amen. No matter what. Noma izingxaki zingakanani but ungakuyeki ukuhlangana. Ungabambeka for that day one or two but ukhumbule ukuthi ukuhlangana is a second pillar ebandla eliphilayo. Nisakhona bazalwane? You may be absent for one Sunday, two Sundays, probably, but remember where you are. That ukuhlangana is a second pillar yebandla eliphilayo. Therefore ningakuyeki. Hallelujah. Ningakuyeki ukuhlangana. It is one thing bazalwane eyenza ukuthi ibandla likhule, liflowe, liye phambili. Now, abazalwane ke before I leave ipulpit, kuthiwa kulezi zinto ke khona igama lesiNgisi elibhalwe lapha ekuqaleni kuleli verse. Kuthiwa they were continually devoted. Amen. Now those two words ngesiNgisi bazalwane lisho ukuthi babeqhubeka without a break. Amen. Bezinikele kulezi zinto eziwu-4. NgesiZulu ithini? Babenjani? Baqinisa basafunda. Baqinisela njalo. Bamba lo mazwi ngaphambi bazalwane. Continually devoted. Igama devoted lisho ukuthi ungene esishiyi kulowo nto. Awubreak. Continually means no break. Nisekhona bandla? Sesikoleni namhlanje. Continually lisho ukuthi there is no break. Liyana bavuka bayakhona. Amen. Akukho ukudla bavuka bayakhona. Zikhona izifo bavuka bayakhona. Kuyahlushekwa bavuka bayakhona. Esemzini kukanile nizoba ubaba ufuna ukuthi uvuka uyakhona. Ngishaya isibuko. Baqinisela njalo. Amen. Continually devoted. Lawo ibandla laseJerusalema libizwa abantu abenza njani bazalwane? Abaqinisekayo. Now leli gama ngifuna incwadi siphume sibaleke. Leli gama liqiniseka lisho ukuthi lento yenza akulula. Oh bazalwane bami kubuhlungu. Zikhona izinto ezivimbayo. Khona into eziphazamisayo. Khona imicibisholo ekushaya.